lento yokuxukuza ugebhezi impela izomqhatha nabantu kodwa anginandaba. Lana ke ngiyacabanga ukuthi uma ngenzela umuntu umsebenzi mina bese ngimbekela imbambezela lapha sengisho utshwala emsamo. Utshwala buyadakana. Bese ngifuna nenhlanhla futhi kulomuntu engimenzela umsebenzi. Uma sedayiwe uzonginika kanjani lezi inhlanhla? Bona ngoba uphuzwa yinini eniphilayo lobutshwala. Mase niphuzile ke bese niyadakwa. Yini oyenzayo esile masudaka utshwala? Ufuna inhlanhla umuntu odakiwe? Hayi, ngimane ngiyazicabangela nje. Uyabona mina angiyidli inyama mina. Angiphuzi futhi notshwala. Angubhemi ugwayi. Umuntu onganginika lezo zinto sengifile. Surely vele ngabe lo muntu ulahlekelwe icommon sense. Ngabe yena qobo lakhe kunentambo engacophuzi kahle kuparafini. Enye into engicabanga la. Into engekho right emzimbeni ngiphila. Iyaba yini right mase ngifile. Khona indaba engifuna ukudlula kuyona. Ephathelene nami ngaphambi kokuba ngiqhubeke ngideliberate kule topic. Lento engifuna ukukhuluma ngayo iphathelene nokufa kwami ngalesi sikhathi. Ubingelelo changes akasha othi ngenzeka noma yini, noma inini, noma kanjani kunoma ubani. Ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli uyabona. Bese ngisho ukuthi ngoqeda nini nginwaye leli ikhala. Njalo mangisho lesi singeniso vele kuniluma ikhala. Lalela ke uza nendlebe ngize nendaba. Lana ke angithi ngiqale ngathi mina ngizoke ngithi uthi halamuze ngokufa kwami. Into engingayifuni ngiphila mina ngiyifuni ngisho sengifile. Yabona uma ngiyofa kuqala kunawe mina futhi wena uyobukhona emncwabeni wami noma ube neaccess yokubona ukuthi ngicwatshwe kanjani. Uma ngabe lapho kulowo mncwabo wami ungayibonanga ikeyboard enkulu nje nomuntu ongiphethe kuyishayeni nezipikhe ezinkulu ezizolekelela abantu ngesikhathi becula, uma zingekho lezo zinto lezo okwazi ukuthi benze ngokuthanda kwabo ekhaya, abenzanga ngendlela engifuna ngayo and ngisazopheya ikeyboard nomshayi ompetha iprerequisite yomncwabo wami leyo. Okunye ke sengingakwenza nje anginandaba, ngisho ngabiza abantu besonto, ngisho ngabiza noma ubani, kodwa makukhona ikeyboard nezipika ayikhalela phansi esho yena ubhazi nginayo imali mina yalezo zinto ngishiyile nje. Ya sengitshelileke nale video ngilekelela nivele nidonsa yona. Nakho okwesibili, uma ngabe umuntu engasekho ke uyabona utshwala budaka engqondo. Ingqondo i-manifestation ye-consciousness ehlala kwe-pineal gland. Umuntu wakhiwa iziqu ezintathu: mind, body and spirit. Umqondo uphakathi nendawo between the spirit and the body, umlamlili. Manje ke umqondo uma uphakathi nendawo uyareceive, uyatransmitter, bese lezo zinto zimanifesta la kwi-physical. Mawudaka wena umqondo vele udaka isoul yakho, uyayidaka vele, uzoba ne-reality edakiwe, leyo nto spiritual. That is why bethi alcohol, mind, eating, spirit. Manje ke mawungasekho leyo nto iyashintsha yini? Abubusaba utshwala ispirit na esidla umzimba nesoul, kuyashintsha yini? Ugwayi ukhozi cancer. Into engekho right physical ayikho right mental, ayikho right spiritual futhi. Ukudla siyazi ukuthi kuyasuthisa esiswini. Makuthiwa umenzela umsebenzi
mhlawumbe unganginika ukudla ngidle bese unginikeza namanzi ngiphuze. Manje uma unginika utshwala uthi angidawe nje wena. Yikho ke labantu abala bese beyadawa. Abanye baphume beshayisa izimoto, abanye uzethwe badle ngilile, abanye badla imali wrong. Kwenze yonke chaos le ngoba badakiwe. Ngabe into spiritual ifanelekile yini ukuthi ibe notshwala futhi phakathi? Ngoba phela uma usudakiwe wena vele, that is an altered state of consciousness. We are not even high, we are low, a low vibrational frequency utshwala. Manje uyangena yini kulento? Kungani singasho ukuthi senza iphathi nje, sivele sizenzele nje iphathi? Cha, ngiyasihlaziyela nje futhi ngiyasibuzela ukucabanga lokho, angiconclude ngalutho. I'm just peeling the onion. Look at it. Look at it. Uyabona izalukwazi lezi zidla lento ezidlayo, zifaka lapha, ziphinde zifake lapha, bese zibaka nje, bese ziyathimula. Leyanto leyana iyagulisa emzimbeni. Iyagulisa leyanto. Iyayikhoza cancer. Manje ngiyam-endorsa noma engasayakho ukuthi lapho khona ngiyakhalisa mawuthi uyakwazi ukunuka lento, inuka okungcono. Inuke. Noma tholo yedwa la ozoyibhema ngaye. Ikho lezi zingane ziphuza kangaka emakhaya. Labantu sibanunusela ngotshwala bese bethola umzimba bazophuza ngawo. Ukucabanga kwami lokho. Mina ngazi ukuthi lapha bangasekho bathemba abaphilayo ukuthi bazoshintsha indlela zabo zokwenza. Uyabona nje mina ikhehle lingizalayo noma elizala ubaba wami ke, uma lalini enkane libagenqa nesibhakela lisheshe lijampa izitepu lithi mfethu uyalwa yini, lingumfuni umuntu oxolisayo. Lelo khehla lelo uma lento yalivuka kimi, lelo khehla leyo nto lazi kahle mase lingale ukuthi lalisangana ngalonto yakhe. Lazi kahle lithembe mina ukuthi yimi ozolapha into genetic yala ekhaya. Uma lalibhema yimi ekumele ayekugwaye ukuze mhla yena reincarnate amezo reincarnate aphela kube ngcono ke isituation. Thina ngokwe energy sihlangene nabo, imsangano esiyenzayo abayithandi nabo lo msangano leyo. Bafuna umuntu ophila ngokwimi. That is why uyabusiseka noma uyagayideka, ugayidwa abakini noma bagada noma benzani. Uma wenza kahle abamthanda umuntu ohambelala nje ebhabhabala. Uma ukuthi kunjalo abamthanda umuntu ohambelala ebhabhabala. Shuthi yena lo mkhulu lo uyehamba ebhabhabala nje, ehambelala ehambe fequze. Shuthi yayi wrong lento ayiyenza. That is why mina ezokwazi ukungibusisa uma ngingasayenzi leyo nto. Manje lobutshwala ephuza mhlawumbe nakho kwakungekho right wakhona lokho. Mhlawumbe uzongibusisa uma ngibiyeka ngoba akufani ngapha nangale, akona umdlalo kwa spiritual. Mina nginenkolelo yokuthi uma unakekela umzimba, unakekela umqondo, unakekela ispirit, uma udiliza noma uphazamisa ukugodwa kwalokho, ukuphazamisa konke. Into spiritual ina lento ethiwa i-protocol esebenza ngayo. Awukwazi ukwenza into spiritual futhi bese uyashuza wena. Awukwazi ukwenza into spiritual uthi uxhumana ngeke nje wenze astral projection bese uyashuza. Kusho ukuthi lento yaka spirit ifuna ungayiphathi ngalendlela onocabanga ukuthi right ngayo ekwenzeka ngayo la emhlabeni. Mhlawumbe ungamaphuzisa nje abantu abazela ukuzokusingatha, kodwa mhlawumbe ungabubeka emsamo. Angithi phela ukubeka lapha uthi akuphuza yena naku utshwala bakhe uzoqhatha nebhezi ngoba uzodakwa. Mangibheka nje mina. Hayi, bye bye.